Sanibonani, welcome igama lami nguThobile kaChamani ngiyanamukela kwisho yethu umjolo. Lapho ke during the week siyasibheka ukuthi ke what's trending. Lapho nje siveza ukuthi ikuphi lokhu okutrendayo. Namhlanje ke sibheka ukuthi ke Vela Star wami. Kodwa ke nginama guest ethu namhlanje uLindo noNondu. Sanibonani ngiyanibingelela. Yebo, Ninjani? Siyaphila. Sikhona. Vela mina kwethu. Vela Star wami. Into kanjalo nje kune group ekuthiwa it is very trending ku Facebook, abantu bayathegana kwenzakala yonke into. Kwenzakalani? Luthini uvolweni nina ngale ndaba? Hayi sesibonile nathi iyatrenda impela ithi Vela mnakwethu #take umnakwenu. So lapha uthega umnakwenu. So mina ngiyayithanda indlela eyenzeka ngayo. Ngoba masibheka le nto #take umnakwenu. Uma umnakwenu ekwazi ekutheka, asikho isidingo sokuthi udine or ucasuke. Ngoba okungenzeka ehambeni kwesikhathi ukuthi leyo ndoda vele enisherishayo inthathe no2. So mina ngiyakuzwa. Mina anginayo inkinga lokuthi umnakwethu angitheke okanye mina ngimtheke. Phela ukufanele kube khona ukuhloniphana nokuzwa lapha so2. Kungabe ungithekela ukulwa or ukweyisa ngoba ngeke sikhambiselane nalokho nami. Ngokwami ngeke mina ungitheke bese uyangiyisa. Uma ungitheka nje asixoxe kahle, sixoxe ngendoda yethu. Sixoxe ngekusasa lethu uma kwenzeka le ndoda yethu isithatha isenze isithembu. Anginayo mina inkinga nesithembu ngoba vele isithembu sasikhona komkhulu sivele sikhule kuyinto ekhona. Ngenxa ke yenkinga ezithizeke abanye abasasithanda, but mina ngiyasithanda, anginayo inkinga. Umnakwethu mengazi akangitheke nama ngimazi ngizomtheka. But don't you think lokho kufanele kwenziwe noma indoda noma kwenzeke privately, not ku public, ku Facebook ubone wonke umuntu, ku comment wonke umuntu? So ngokwami mina ayona inkinga cause vele njengoba beyithendisa angisibayenza vele ukuthi ibonakale vele. So anginayo inkinga ngokuthi mina ngibone noStar wami okanye uStar wami ngimazi public. Anginayo inkinga lokho ngoba phela vele fanele sazane manje before indoda isithathe sobabili. Ngoba fanele siya endodeni sesiwu2 sibe vele sesazana na indoda izokujabulela lokho samakhosikazi ami okay vele kudala ahlangana ngoba yena mhlawumbe usacabanga icebo lokuthi ahlanganise kodwa akasitholi ukuthi uzohlanganisa kanjani. What if lapha ningasashadike so uzophinda ube uStar lo phinde ube uStar lo phinde ube uStar lo lokhu trend nje na Facebook? Anginayo inkinga naloko ngizobe ngifundile ngisivela umuntu empilweni ufunda ngamaphutha. If ungashadanga naye kuzohamba ngimthole ozongishada nami. Kodwa azange sibe nawo amanzi amabi naye uStar wami lesingalesi sikhathi lezi. So anginayo mina inkinga, ngiyayithanda nje kakhulu. Futhi engathi ngaqhubeka nje ilokhu itrendile kanjalo. Kuze kuvele nowami phela uStar. No, ngiyakuzwa kakhulu. Wena lokhu uvuthini sisi? Well, sithi Zulu amakhosi amabili abuselana. So actually njengoba uNkulunkulu asidala wasinika inhliziyo eyodwa per person. Obviously inhliziyo eyodwa for umuntu oyedwa. Ngeke ngikwazi ukuhlala noStar wami at the same couch. Ngeke ngikwazi ukuba noStar wami as a friend yami ku Facebook wami or even in the page. Ngeke ngizenze isilima ngize ngithi ngiyongena kulona page because ngiyazazi ngesikhwele kangakanani. So like mangizothi ngithi ngiyapopha kulelo page lelo kuvele uGuy engimdateayo kuvele nayo uStar wami. What if akuveli uStar oyedwa bavela baba bawu4 yini ezowakheka kimi? Angithi kunale enga ezowakheka let us say yakheka ienga ngingedwa endlini. Iningi into eyicabangayo mawedwa eyingasili. But don't you think ukuthi kungcono ngazi kunongazi? Kungcono ukungazi ngoba kuyafana nokungaboni. Ukwazi yabo ukuphila nento uyazi uwazi nokuthi yakhetha kukubulala more. Ngobani like umqondo uyaphithizela awazi uthwenzeni and masumbona lo muntu thina sinabangana ababuye bangasemakhanda. Uthi umuntu uyamtshela udaba lakho mngani yazi ngibone u1 2 athi hayibo usahleleleni asambe nisomshaya. Sizomshaya ngithi ubazo end up ejele ngithi abangani bami ngebasangena bazoflathela imino yejele ngento ebade ngayigwema ukuthi ngingangeni ku Facebook all the stuff ngibe yimina nje. So guys mina angivumelani naleli page leli. Well ke nawe ke lapha ekhaya uzuleke amakhosi amabili awukazi nje abuselana esibene sonto uthi sisiyena no omkhulu babenaso ke vele isithembu so kunani azilime ziyetsheni. Ngifisa ukwazi ke nawe olakho uve ekhaya ke ukuthi ungangitshela ukuthi wena ucabanga kanjani ukuthi njengoba itrenda kanjena nje zithini